Besuka i-out yami namanje ngezwa bayamsukela nje lo, ngiyabona uJubjub bekangayenzi. Jubjub bekagadiwe ejele. That guy was big. Ngiyazwa nje bayakhuluma ngoJubjub, bathi that guy was big ejele. Yazi abantu basazokhuluma ukuthi uJubjub, uJubjub azange azahlaba ejele, bangacamba amanga. Leyana was big ejele, ukuthi like ugadiwe makalele so embhedeni bekunesayini ebhaliwe, "Please don't disturb." Alikho iphoyisa elizomvusa la. Umama Jake angeze ejele manje, ijele livalwe livuliwe. Knew ukuthi uJubjub makathi ufuna ukuya ngaphandle esibhedlela kwamele akhishwe. That guy bekaphila kamnandi ejele. So angifuni ukwenza iboshwa zokuzicamba amanga ngoJubjub, ukuthi hey, Jubjub this, Jubjub, amanga lihlaza lapho. That guy was big in prison. That guy bekathi makagula manje kusasa akhishwa engaphandle, atsho ukuthi bengidla ikhekhe mfana ngaphandle, yabona. Ya, yena bekadla ikhekhe ngaphandle, bekaphuma. Jubjub bake bamvusa linye iphoyisa, hey, makafoli uyisiboshwa naye, 1 2 3. Jubjub ayiripota kumamakhe, mamakhe waza ku-prison ward, prison ward iphoyisa la-shiftisa layiswa kwenye section. Hey wena, bazosibhekisa ngabantu. Jubjub is big la ejele. Ya, Jubjub uyamazi futhi umama kaJubjub, umama Jiki. Lo muntu bekakwazi ukuvala isitrati ngepamkani lapha, ufana nabo Winnie Mandela. So bozomenzani wena uJubjub ejele? Ukhona isiboshwa besingahlukumeza uJubjub ejele, bamcambela amanga uJubjub. Uyabona kaJubjub, Jubjub ngihleli naye ngaze ngaphuma. Jubjub manje bekuyi-clever leya ejele because uphethe imali ngapha, lezi zishaya umthetho siyamthanda, yabona, amlwela amaqembu, yabona, because ushukela wena ungalwisa ushukela bekubuthi maswidi, uyabona, anamanga mfethu. Ngizwile kubo social media, Jubjub sazokhuluma indaba zakho. Jubjub akanayo indaba ejele. Bekuyi-clever leya, bephatha imali ejele, bekwazi ukuvulisa ijele ivaliwe, ithi iyagula manje iyahambiswa. Wena ubani ungavulisa ijele? Because Jubjub uphethe imali ejele, yabo. So bonke laba bakhuluma ngoJubjub ukuthi hey, sisazokhuluma ziyeza indaba, banamanga. Mhlawumbe yibo bebehlathwa-ke ejele uma ngabe bafuna ukukhuluma le nto leyo. Yibo abantu bebebashaya indunu, not uJubjub. Jubjub bekahlala soyijele ivaliwe, kuba namadoda ayi-two ahleli la ngey'tulo, uvalile umdiyadiya wonke, ngeke uzumthini, ngeke umvuze. Uma ufika lapha, laba sebakugadile iy'boshwa and bashaya umthetho labo boTsepho 26 lo yi-28, yabona, bahlanganise ngapha nangapha. UJubjub une-club edidwa itakashishi. Lo muntu bekodli ya, bekane-club ejele uJubjub, ukodlisa iboshwa zonke, wayenza ipati uJubjub elokop, sonke iboshwa zadla. Uthola wonke, uthola iCoke, uthola irole neVox, uthola nani nani, uthola amazimba, uthola iphakethe, babizani lento le, i-party pack ya Jubjub. Oh, that guy Jubjub was big ejele. Mabakhuluma ngcono bakakhuluma naye njengoba sikhuluma ukuthi besinaye ejele, hhayi ukuthi ngithi udliwe induna uJubjub, uzonyamalala ngoJubjub. So uyabona abantu angeni mabafuna bafuna i-fame ngoJubjub. Ah, lo muntu u-famous kwayena nje uJubjub, indoda ibe namandla kangaka, kugijimisa abantu ngiyajola 99. Uyakuthi le ndoda inesibindi phela, ijele lalimkhulisile, yabona. Phela makumbula uJubjub wahamba wondile angaka ngama wafika waba i-beast manje ungaka. Bengijima naye ya, bengijima nami, bese ngimsaba kasefa uma kuphusha, yazi ukuthi yazi ukhule nengami leya muntu yamazi. Nami bese ngimsaba njani uJubjub because makafika bengikwazi ukumgwajisa. Hey, hayi mina, fuck you Maphosa, fuck you. Ayi yabo, uthe le elithanda nezandla, you wanna fight? Ithe wena zokuthola ngaphandle, ukuthola ngegani ngaphandle we. And kuthe mangifika bangiphuma, makaphuma ufune mina umuntu okucala. Oh yeah. Yeah, njengoba ngithi bangakubonisa la ku Instagram yami, ubheke nginaye mangiphuma ejele. Wena makaphuma after 3 days, 4 days, ufonelile sekahamba nge-big bash, wafuna uMabhoza straight, afuna nenamba, waze wangithola. Say, "Where are you, my guy?" Ayisaba sonke no-Jubs, hey, we enjoy, ngaya kubo ngaphuza utshwala. So njengoba ngihlala noJubjub njalo, into eyi-one i-rotation music, yabona, njalo uhlala abhale lapha ethi i-ball pen, yabona. So mina bengingakwazi ukubhala ukuthi umusic ubhalwa kanjani, yabona. Ngacala ngashaya ingoma, wenzani uchitha amatshwala sejele, wenzani uchitha amatshwala wethu, siphume nabantu bethu, si-represent igethu, yabona. Hhayi, ngaba umuntu-ke nabangirekhoda-ke ingoma, ngathola enye intwana-ke bekuyase-Alex, hayi benswembu, so ihlala noJubjub, beseyibhalela uJubjub nayo, yabona. ntwana le besibhalela uJubjub nayo music anami ngicela mfethu awungibhalele uyabona le ntwana ngibhalele enye hip hop kwaito bengishaya hip hop kwaito ngizwisa lyrics lakhona ngithi king boza hlokoloza bomshoza nabo nonoza uya lahla bafoza keke DJ komboza yimi boza ngiyabloza situation ngiyayiphoza lana ke khozo cross abo mrepa noma ngaflosa zogcina ngokungiprovoka mina ilihlo ngiyalibuka ngumxakasi ngiyachoka before ngiwasha ngiyasoka wena uyitlawuna uyachoka penny hands back soka 3 to 5 malihloka njenge vibe ngizokudronka zoshayisana ngamabonda mase kuvela amanaconda zokusesa zobonda hlukumeza njengesilonda khononda mawukhononda ungifise moya indoda jumpisa ibhola sengathi une mental disorder yehlisa cream solder wazi ukumaintain order ngoba obushila sukubhoda don't act like never told ya ngibhoza when we steering fanta mnyana ama earring dala ngikhona efieldini wena udakwa ama building mangenza ama Benjamin nabo wash imoto emini mangivula ibongane sin boy intwana na 16 ngeke ucompete nami dala ngiroka since millennium kusukela ititanium la yagobeka aluminium ngisese ku minimum ungaka reach maximum ngithatha wonke ama platinum uzongitnesa ku Telegram woni flow lese Victory mina ngu King Boza in the big city angihlali nginga hit especially mawunginika ibeat abomrepha ngibashiya abamithi njengalabo cherry beyiphithiphithi ayi yabo uyabona so ngifunde ke lapho ke ukubhala bangitsho ukuthi mawurema uyabona ama line ngomela ukugijimisa uyabona kaka phezulu kwebeat ngagcina ngiba umabhoza wase TV njengobona manje ku industry manje ngumunye obalayo mabathi bayazi bazokushuta kunomabhoza wase TV fika ngabulala ngashaya ingoma ngisithe mangisuka lana because sengiyasogola ngomusic uJubjub akasabambeki after lapho sengaphandle sesidlala ngaphandle ke na sengifuna ukwenza music uJubjub sakabongijulile baza bushiya na ugijima ukuthi celebrate and baze ngama basePitori yena sakatshela uJubjub into engikhuluma ngayo ukuthi uJubjub la khona ngikhatha khona ukuthi hayi lo muntu lona ungikhuluma kabi ebantwaneni ukuluza uJub namaswiti amaningi and bekathi uzongifaka ku music angisamtholi ke uJub sasa kangiblokile hayi ngimfune ebantwini nix gcina ngihambe ke ngiyaManskraal ke ePitori ngifuna umusic ngifuna uZingmaster khumule bekasadume ngathi tshwara sona papayo tshware ka ditsebe ka ditsebe ka ditsebe uyabona awumcafi khona ingoma sona papa kwatrenda kakhulu uZingmaster mangifika lapha ngamtholi ngibuya ngithola usibuwa amaloya amaloya lo abantu bomthetho man hayi ngimapproach hayi sibuta sibuta ngicela amanamba wakhe hayi mangilongikhuluma naye anganginaki ngimtshele man ayi angigcina ngithi before ngicula ngithi